Kodwa manje awu sekunje umasingcwabisane oseceleni mhlawumbe ubufihlile singawazi. Gogo, wenzenjani? Awangishiya kanjani ntombi kaMthombeni? Ucabanga nje ukuthi umzimba wakho usekhona la endlini kungizwisa ubuhlungu. Awu mntanami, awungiphi amanzi, awungiphi amanzi. Ngiyabuya manje gogo. Umaduma ukukhombisa phela ukuthi liphi ithikithi. Nkosi yami. Hawu. Khona into oyibhekayo gogo? Oh, cha, cha ngane yami. Eh, awuthi ngihlale phansi ngcono. Ngihlale phansi. Eh, Nkosi. Sebuhlungu. Phephisa gogo. Kodwa ngibona ukuthi Ungcono simane siqoqe yonke lento sithinte ithintulu uyabona kunjani. Angithi abantu bayeza-ke abantu abazokhalisa bazoteleka noma kunini. Kodwa bazodlani Nkosi yami? Kumele bedle futhi gogo. Ah, eyi ithi ithi khululeka khululeka. Uzohamba kuye esitolo uyothenga iy'nto zokubhaka. Ngizokubhakela-ke mina amasikoni azogcwala bese uthenge ney'nto zetiye. Hayi ngeke gogo, kanti labantu bazodla noma bazosikhalisa la ekhaya. Hhayi mntanami kufanele kuyisiko nje ngicela uhambe. Hawu ngeke gogo, uma ukuthi mina kumele silokhu sondlana nabantu ngamane bengezile labo bantu la ekhaya. Ngeke nje ngibone. Hey, sabona my friend. Sa. Hey, my friend. Hey, senhlanhleni phela namhlanje. No, my friend. No, no, no. Mana, mana, my friend. Buka le mbuzi egcotshile ubusisi iphuma esontweni. Labo uma ungayibeka la igadele isitolo sakho. Labafana bagangile bendawo ngeke beze fike bezoganga la. Get out from here and take this thing and go. My friend, ngiyakuthembisa. Igcotshiwe le I mbuzi. don't want to hear. No. Take it and go. No, my friend. No. Siyathenga lapho kodwa futhi. Madoma, hayi ntombazane, usungibheka kanje. Okokuqala uyazi ukuthi leli thikithi lithengwe ngemali yami. Nami ngifanele ukuthola ingxenye le mali. Awukwazi Madoma. Funge. Yini gogo utholani? Eh, mntanami. Ngithola icici lami bekade liwile. Nephunga livimbanisile la. Khona ngempela gogo, ubucabanga yini esingayenza ukuthi siqede leli phunga le ukuthi sivule amafasitela nomnyango? Okay. Kuzofanele sithole uvinika. Uthele uvinika nobicarb endishini nje bese ufaka amanzi. Uzobeka la iphunga lizophela. Bese uthatha enye ufake ibhakede.